Ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe ibizo umlekeleli umfokambanjwa uKhathini uMagutshwa umshana wakwaNgcobo Fuze omashiya amahlangatha azoshumayela umzukulu kaMdumo kaThumbula Tshatatsha kaPheshe kaMaguyane kaVaphi kaNokhonjo inqawe lebafowethu eshunqulwazi ingwe ehamba namabhubesi inkunzi ekhonyisha ishoba sibhongele phansi idlana zomaqede zihlaba isinyelela idlanazo kodwa ziyayihlaba bafowethu kuhlala kuyintokozo kumina ukuthi ngifike la kwi-channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV sishicilele lemphelandaba sinencwadi ezine sithini isintu amava ahlabahlosile uyokhuluza ukhokhobe nendlela yesintu zonke le ncwadi njengamanje zikwi-special kubalekile kuwena mbukelo wempunga yesintu ongenazo ukuthi uzithenge ube nazo ngoba ziphethe ulwazi olunzulu ngenzeka zingabi usizo kuwena kodwa ezinganeni zakho nakwisizukulwane sakho zoba usizo olukhulu uzokhumbula ukuthi inkathi esiphila kuyona iyadunguzela kakhulu isintu sethu siyanyathelwa ngeenyawo ngisho amabandla imbala ayasinyathela isintu sethu namabandla athembakele ukuthi isintu ayahlonipha kodwa uthi mawulalela ubone ukuthi ayingeke laba ngathi sebesindisiwe manje yonke into sebefuna ukuyenza manje ibe ngenkolo ngisho inkolo yamaNazaretha ukukhuluma neNazaretha ulizwe ukuthi ayingeke ngathi selisindisiwe ke leNazaretha kanti akahambi kanjani inkolo yamaNazaretha uyabona amaNazaretha awusawuti wezwe awukhanya kwezwe amaNazaretha futhi uma ubuka amaNazaretha uvela ubuyelwe yithemba lokuthi isintu ngeke sishabalala bese kuyethusa ubona umuntu oyinazaretha engasayi emsamo eseyakonikela nje kuphela nento yasemsamo seyayinikelela hayi ngeke bafuthi ungayenzi leyo nto msana ukubiza uShembe emsamo yasemakini ungayenzi leyo nto abakwaShembe bazobiza abantu emsamo uma wena ungena okaShembe usuzobiza uShembe emsamo bizokhokho bakho uthakazele bona into ekufanele ukuthi uyenze wena uquthandaze iqala unxusa uShembe ngoba uShembe uNkulunkulu umnxusa uShembe ukuthi lo msebenzi engizowenza ngicela ukuthi ube impumelelo bese uyawukhumula umNazaretha ungashisa impepho nomNazaretha kodwa ake kulungile phela ngoba niyazenza lezinto zenu eningazi nani ukuthi nenzani uthi usuye emsamo usuyakini manje emsamo wakini yokhuluma nabantu bakini ngambiza uShembe empepheni akabiza uShembe empepheni akuyena phela uShembe wakini uShembe uNkulunkulu awukwazi ukuthi kufanele ukuthi uthethe ithongo bese wena ufike uyathandaza emsamo ayenzeki leyo nto leyo kodwa kangikho la ngikhona ngithi incwadi lezi kubalekile ukuthi nizithole ngoba ziyafundisa kakhulu ziphethe ulwazi olunzulu uyazi namuhla mbukelo wempunga yesintu kunento engifisa ukukhuluma ngayo kunomuntu othola ukuthi uyakhonza enkolweni ethile kanti le nkolo akhonza kuyona akuyona inkolo ethandwa yilo muntu ophethe impilo yakhe kunomuntu oyisayoni kanti umuntu okuyena akahambi nenkolo aseziyoni yabona njengoba sile emhlabeni senza noma ngabe yini esiyithandayo indlela zimbili umuntu uthatha ithandayo ayikho into ebaluleke njenganokuthi mawumuntu uzifune uzithole ukuthi wena ithonge eliphethe wena yini elihambisana nayo yini elingahambisani nayo yabona mina lami ithonga lihambisani namanyala lokho ngiyakwazi njengako ngingayenzi into ezongifaka emanyaleni ngoba ngiyazi ukuthi ithongo lami alithandi into efana naleyo manje kunomuntu othola ukuthi uyakholwa enkolweni ethile akholwa kuyona kodwa umuntu okuyena ngaphakathi kuyena ophethe impilo yakhe akahambisani nalenkolo ahambisana nayo yena uthola ukuthi lo muntu uyathandaza kodwa manje izinto azenzeki awukwazi ukuthi uzothi uma uthandaza kuNkulunkulu uNkulunkulu ephethe konke ewumdali wakho konke bese kuwena izinto zingenzeki kwabanye abantu zenzeka namhlanje ngiyafisa ukukutshela ukuthi njengoba zenzeka kulabantu ezenzeka kubona ingoba bona abantu abakubona ngaphakathi nabaphethe impilo yabo nabaphethe izinto zabo nabo bayahambisana naleyo nkolo kuyenzeka ngempela bafowethu mina uyabona ngangingaya kwelinye isonto mina mangiya kuleso sonto kusho ukuthi ngangimenywe intombi ngangiyishela le ntombi yathi ayingeke kodwa phela ngifuna ukuthi ufike esontweni ngelinye ilanga ngoba ke ngiyifuna nami ngase ngiye esontweni ngenzela ukuthi nje ngiqome vele ngake ngisabuye ngiphinde ngiye lapha ngahamba ngakule sonto leli mangilele ebusuku eyangiphuphanga kahle
ngabona ukuthi ngeke ngifike ngingene kule ndlu lekuthiwa yindlu engcwele kodwa mase ngilele ebusuku ngizophupha amaphupha nje kumina kwawunogwaja omhlophe ugijima ehlungweni ukuthi abantu bami abahambisani nale nkolo ngoba kwakuyinkolo yosindiso ngangisahlala erese ngifuna enye intombi manje isindisiwe khona-ke enye insizwa esasizwana nayo yaya esontweni ngayitshela ngathi ayiya mani esontweni vele mesiqomile ngeke usaye esontweni uyabona kodwa manje amaphuphama wabanga mahle ngoba inkolo ekakade ngiye kuyona yayingahambisani nabantu abakumina kunabantu kabanjalo uthola ukuthi umuntu uyazimisela esontweni ukwenza konke ekufanele kwenziwe imithetho uyayigcina ukwenza konke kodwa akakaze abuye nalutho ey'ntweni azicelayo noma eguqa ethandaza uthandaza kodwa uthola ukuthi lo omunye akathandazi nakakhulu nje njenganami mina mhlambe mina ngifike ngithandaze esabatheni ngithandaze endlini hayi zonke futhi iziguqo mina-ke ngindoda nje elikhuluma iqiniso mina ngithandazi njalo mina ngithandaza mina makuvuma kumina ngaphakathi kodwa mangithandazile ngiyayibona into engiyithandazele ngoba amakhehla kumina ngaphakathi iwona ngithuma kuShembe indaba kaShembe mina kwangeyona indaba engiyithandayo kwangeyona into eyayikade ikhona emqondweni nami ngisho isonto nje mina lalingekho emqondweni nami mina isonto kwangeyona nje into engangiyicabanga isonto ngoba into eyayingicika kakhulu esontweni iBhayibheli ukuthi ngizalo ngitshelwa ngezinto ekuthiwa zenzeka endaweni engingayazi nalo futhi iBhayibheli hayi ukuthi mina ongalithandi iwona amakhehla angembetha angalithandi ngoba noma ngilele ebusuku angitshela mina ukuthi iBhayibheli ingabozikhathaza njengalo angozikhathaza ngoShembe ngoba uShembe uyena abamaziyo hayi indaba eBhayibheli bathi okubhalwe eBhayibhelini bona bakwazi kodwa uShembe abangithume kuyena uyena abamaziyo uyayibona lona manje ke kunomuntu othola ukuthi uke enkolweni kodwa manje into zakhe azihambi kahle uyabezwa abanye bathe yazi nje nganembe nje ngathandaza nganembe ngenza ukuthi esontweni kwenzeka ukuthi kanti wena ingelose kuwena ithanda enye inkolo yingakho ke kubalekile ukuthi uma usenkolweni ethile oyithandayo wena ngifuna udwebele lapho bese leyo nkolo oyithanda ungayiboni ingcono ngaphezulu kwezinye inkolo ngoba uzothola ukuthi njengoba lezi ezinye inkolo uzibukela phansi ingelose kuwena ngaphakathi ithanda le nkolo uzibukela phansi ezothi mesifika kuwena izokucela ukuthi ngicela ukuthi ubuye lapha kuleya nkonzo ukuvakashe nje kube kabili kube kathathu ukuze nami ngikwazi ukuthola amandla bese ngikwazi ukwenzela izinto ngesizathu sokuthi wena leya nkolo uyibuka ngamehlo kuyizonda kodwa uyakholwa eyakhe inkolo uyibona ingcono kakhulu ngoba naku uyithanda wena awusakwazi ukuya kuleya nkolo abantu bakhe abayithandayo ozothi mawufika kuyona bese kulunga izinto zakho kunomuntu othola ukuthi uyisayoni kodwa mebuka inkonzo yamaNazaretha uvela ibuke ngokuyenyanya kanti umuntu okuyena ngaphakathi ithongo lakhe liphethe izinto liyayithanda inkolo yobuNazaretha lithi mase selikuthuma awusakwazi ukuya lapha kuleya nkolo ngoba wena uyibuka ngehlo lokuyinyanya uma inkolo uzoyibuka ngehlo lokuyinyanya ngoba naku ungekho kuyona wena uqhakambisa inkolo yakho kuphela uma kuwukuthi ithongo lakho lona liyayithanda leya nkolo uzoya kanjani kulona sinenkinga-ke ngoba abantu wonke umuntu uzitshela ukuthi inkolo yakhe nje iyona engcono kakhulu kunazo zonke inkolo hayi akuhambi kanjalo ithenye insizwa kumina ngelinye ilanga bake bahamba baya kwenye indawo sengiyikhohliwe le ndawo le la uBombela athi khona wonke umuntu oyofika khona acele akukho ngeke kwenzeke ithi lensizwa bathi mase befikile kwabe sekufika izwi lakho uBombela akazange kangichazela ukuthi lafika kanjani kodwa umbiko wathi uma senithandaza kuzofuna nihlabelele amaculazo zonke izinkolo lezi ezikhona uyabona asiyekeke lento yokucabanga ukuthi inkolo mina engikuyona iyona engcono ngoba uzothola ukuthi ithongo lakho lenkolo wena oyibuka uyinyanya iyona inkolo eliyithandayo oyothi mhla wafika kuyona bese kuqaqeka izinto zakho angikubeke lokho kuyenzeka uthola ukuthi ekuzalweni kwakho uzalwa ngaphansi kwenkolo ethile abazali bakho bakhonza kuleyo nkolo kodwa kusho ukuthi nawe abakuthathe bakufake lapho kuleyo nkolo ngoba uzothola ukuthi umuntu okuwena ngaphakathi yena ufuna enye inkolo
lento bafethu iyiqiniso elimsulo bafethu elingephikiswa. Yabona mina khona enye inkosazane engathi mangiyigibelisile ngase kwase kufika nje kumina kuzifikela nje umcabango. Wathi umcabango tshela lengane lena ukuthi kufuna isonto la eNazaretha iyasabatha ngakusasa iyeZiyoni. Into zawuzulu ngayitshele ngani ngathi ilalela. Wena kufanele njengoba sike sabatheni manje kusasa uyavuka uyeZiyoni. Yavele yahleka lengane. Yathi hayi ngiyakwenza lokho. Kwafika ugogo kumina ebusuku. Wangitshela ukuthi kufanele ngiye naseZiyoni. Ngizoba ngcono kulento enginayo. Nangempela lo mntwana nawakwenza lokwathi kodwa abantu abaningi bayamhlupha. Ingoba abantu abembulelekile. Umuntu utheke enkolweni lena kuyona. Ngoba nake lakhe ithongo lithanda yona. Bese athi kwabanye abantu abakhonza kwezinye indawo badukile. Kanti ayikho leyo nto. Umuntu nomuntu unethongo lakubo elithanda into ethile. Uzokhumbula futhi ukuthi njengoba sikhona thina sabantu asembethwa abantu ababodwa, sembethwa abantu abaningi. Njengoba sembethwa abantu abaningi bazothanda izinto ezahlukene. Yabona nje mina ngembethwe mina amakhehla, hayi ikhehla, amakhehla. Kuwona lo makhehla lawo khona njenganandaba nje nendaba esonto nje. Ingakho ngingakwazi ukuthandaza kwesinye isikhathi ngoba kusuke kuphakeme wona ukuthi ayisuka indaba okuthandaza kwakhe. Ngivele ngiphahle nginalo ngithi mafuza amakhulu, bomapholo bomashiya amahlangathazo ngoba bazwani nokuthandaza. Makuphakeme kodwa lo thandaza ungalulaka bese ngiyathandaza ngizwe futhi ukuthi ngathandaza. Hayi ukuthi nje insuku zonke nje ngoba ngithandaza ingoba abantu abakumina akubona bonke abasontayo. Abanye bayisintu nje, abanye bayisintu nje abayifuni nje indaba yento ezohlangana neBhayibheli, into ezohlangana nesonto abayifuni. Kodwa bafuna nje into eqondene nesintu ngqo. Yingakho ke bafowethu nodadewethu kubalekile ukuthi uma umuntu uphahle ubuze ithongo lakho ukuthi lenkolo engihamba ngayo kungabe iyonani inkolo eniyithandayo nenkolo ezokwazi ukuthi nani ninikeze amandla. Lokho kwenzela ukuthi uma ngeyona inkolo abayithandayo bona abantu abadala bezokwazi ukukuvezela inkolo abayithandayo bona bese nawo leyo nkolo uyayihlonipha. Omunye uzothola ukuthi uyiNazaretha kufunakala nje ijazi laseZiyoni agoloze nokulithunga kanti hayi ngoba nako ukuthi le jazi lokwenzani ile ngelose kuyena ile thonga elikuyena lifuna ukuthola amandla bese likwazi ukuthi limenzele izinto. Hayi bafowethu angingawageqa amagula ngoba ngemuke. Ngiyacela ukuthi siwuthathe umfanekiso oqoshiwe siwudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Siqhubeke njalo subscribe kwi-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Isifundo sethu sanamuhla besithi kungenzeka ukuthi wena ukholwa kule nkolo okholwa kuyona kanti ithonga elikuwena alihambisani naleyo nkolo. Ayikho into ebaluleke njenganokubaqonda abantu abakwembethe nabantu abaphethe izinto zakho ukuze uzokwazi ukwenza abakuthandayo. Zikhona ke bafowethu incwadi zethu zikwispesheni zizonke 1150. Ake sithi ke nje impunga